Haleluya. Ngiyabonga sisi. Haleluya. La sifunda khona incwadi ikhuluma ngomntwana ozalwayo onikwa igama lika Jabez. Haleluya. Uma iBhayibheli ulifunda lichaza igama lalengane ukuthi ungumntwana, igama elithi Jabez lisho ukuthi uzalelwe ebuhlungwini. Haleluya. Ngizoyiqala nje emuva ngiyichaze, njengoba uma uzoyifunda uzothola ukuthi isizukulwane iyachaza ukuthi ubani uzalwa ubani, ubani wazalwa ubani, ubani wazala ubani. Haleluya. UJabezi kuze kufike la ekhona khona enikezwa leli gama, uqhamuka emndenini emuva, emndeni abuya kuwona umndeni okuwukuthi isizwe leso ubaba kaJabezi kwakuthiwe kuleso sizwe leso uze ungaphumi uyothatha unkosikazi wakwesinye isizwe. Haleluya. Kuwusiko, kuwumkhuba, kuwumthetho, haleluya, wokuthi wonke umfana wakulelizwe leli akaphumi wakulesi sizwe ayoshada unkosikazi wakwesinye isizwe. Haleluya. Ubaba kaJabezi kutholakala uyaphuma, wephula umthetho wesizwe sakhe. Haleluya. Uphula umthetho waleyo ndawo leyo, uphula usiko lelo lakulelo khaya lelo. Haleluya. Uyaphuma uyoshada unkosikazi okungasiwuye wesizwe sabo. Haleluya. Uma eshada lo nkosikazi uyamshada, uyahlala naye. Uma ehleli naye kufika isikhathi la uyakhulelwa khona lo nkosikazi. Haleluya. Uma ekhulelwa lo nkosikazi, isizwe nobaba kaJabesi bayasukuma manje, bathi Jabesi kufanele ke manje ukhethe. Akwazeki, uyawazi umthetho walesizwe ukuthi awumthathi unkosikazi wangaphandle, awumthathi unkosikazi wesinye isizwe, kufanele uthathe kulesi sizwe sakule ndawo esikuyo. Wena ke uphule umthetho wayothatha unkosikazi wakwesinye isizwe. Manje sokufanele ukhethe ukuthi ukhetha ukuthi thina sizwe nomndeni siyakulahla, uyaphuma la ekhaya, uyaphuma kulelizwe, uyaphuma kule ndawo yalana njengoba uphule umthetho, okanye lo wesifazane okungasiwala wakulesi sizwe uyamxosha, uyamyeka, uyahamba. Ngiyacabanga lesinqumo sabanzima kakhulu kuJabezi, kubaba kaJabezi, kodwa kwakufanele ukuba athathe isinqumo ukuthi ukhetha umndeni wakhe okanye unkosikazi uyamxosha. Lithi iBhayibheli wakhetha ukuba asale nesizwe, asale nomndeni wakhe, wamxosha unkosikazi. Haleluya, haleluya. Lithi iBhayibheli umxosha nje lo nkosikazi ukhulelwe ngaleso sikhathi. Haleluya. Kwaba buhlungu kumama kaJabezi ekhishwa esizweni leso, kuthiwa phuma uhambe, mina nawe sesihlukene, okanye mina angisakufuni, okanye mina ngenxa yomthetho wesizwe sami angisaphumeleli. Cabanga nje kunguwe ukuthi besizozibuza ukuthi kakade bongisaphi ngize kuzofika kulesikhathi la kuze kuthi khona ngiyakhulelwa, ekugcineni kuzongenza kanje. Haleluya. Lithi iBhayibheli wakhetha ukusala nesizwe nokusala nomndeni wakhe, wamkhipha umama kaJabhezi, waxoshwa kulelo lizwe. Haleluya. Uyahamba umama kaJabhezi usebuhlungwini, uyaphuma uyahamba, ngapha ngiyaxoshwa, ngapha ngizithwele. Lithi iBhayibheli kwathi la afika khona makufika isikhathi sokuthi abelethe ingane, uyamthola uJabhezi, uyamqamba igama ukuthi le ngane engiyitholayo nguJabhezi ngoba ngimtholele ebuhlungwini. Haleluya. Uyamthola uJabhezi, uyakhula uJabhezi, ubabusele kulelo lizwe, ukhula nomama. Uma ekhula uJabhezi lithi iBhayibheli ukhula nalento ekuye ngaphakathi, ukhule unikezwe negama elibuhlungu. Uya understand ukuthi igama kaningi liye limlandele umuntu. Ukhula uJabheza kakhulu kahle, akukho okulungayo empilweni yakhe. Kodwa akunye engikuthanda ngoJabhezi. UJabhezi uma ekhula ebona ukuthi impilo yakhe ayihambi kahle, akuhlangani lutho, legama nobuhlungu kuhlezi kuyamlandela. Lithi iBhayibheli uJabhezi wabheka, uma ebheka emuva uyabona ukuthi lento lena yobuhlungu iyahamba, i-generational curse, haleluya, isuka esizweni sabomkhulu wakhe yeza kubabakhe, yasuka kubabakhe yeza kumamakhe, yasuka kumamakhe ikuye manje lento. UJabhezi utshela ukuthi mina ke lobu buhlungu akukho la ngizobudlulisela khona, haleluya, akukho la lobuhlungu mina ngizobuni, akekho umfowethu, anginamfowethu engizothi lobu buhlungu ngikunikeza lo oseduze kwami. Lithi iBhayibheli uJabhezi waya kuNkulunkulu, haleluya, wakhuleka kuNkulunkulu wathi, Baba, akongibusise nokungibusisa, ngenzele okuhle, haleluya. Uthi ngizalelwe ebuhlungwini. IBhayibheli malichaza la lithi uNkulunkulu wambusisa, uNkulunkulu wamnika konke akudingayo, haleluya. Ngaloko isifundo sami sanamhlanje sisekuthenini sinokuthi singabantwana bakaNkulunkulu, sikholwa sihamba endleleni kube nalamagama lana wokuthi lokuswela lokhu onakho wena okungahambi kahle empilweni yakho, bathi generational curse, bathi usuka kuphi kuphi nako. Kodwa namhlanje advice yami kuwe ukuthi ukhona umuntu ongalungisa leso simo, ukhona uNkulunkulu ongayishintsha impilo yakho. Fana noJabhezi, usukuyinikezela komunye lengxaki onayo, bheka kuNkulunkulu ukuthi Baba, nayi inkinga ekhona. Bathi le nkinga isuka kokhokho, bathi le nkinga ngisuka kunayo ekhaya, kodwa mina ngubheka umqalisi nomphelelisi wempilo yami. Baba, kongenzela umusa, Baba, kube nami empilweni yami. Khona uNkulunkulu uthembekile. Khona abantwana basekhaya engizokusho nje ukuthi asimbhekeni, unguNkulunkulu okususayo konke esebeshilo ukuthi hayi lokhu kwakuphi kuphi, lokhu kwabokhokho wakho, siyazi vele la ekhaya hayi akushadwa la ekhaya, hayi siyazi la ekhaya akekho wake waba nemoto, hayi siyazi la ekhaya akekho wake waba ne-degree, siyazi vele la ekhaya ukuthi hayi kuyahlulekwa. Kodwa ngizothi kuwe khona onganikezela kuye, ukhona ongaya kuye uthi Baba akungibusise, uthembekile, angasusa konke leso siqalekiso leso uma nje wena ungathatha amehlo wakhe uwabhekise kuyena. Amen.